abanikazi bale tender they want it back. I-Metropolitan le. 5 years. Uthi wena i-Metropolitan le tender ilithole kayi-3. Ngoba even now bayithumele kubo futhi as we speak. Ibuyele back kubo. Yes. I-owner ubani le Metropolitan? Ngisaba nokukhuluma igama. Mfethu. Uh-uh. Ngeke bakwenze next usesimex bro ngiyakutshela kugeneki la. Nama ngikhona ukugena. Amanye amagama akakhulunywa. uChristian njengoba ninonke lapha eSimex uyakhona ukukubona. Ubani? uChristian. It's impossible. Anibonani? Unokumbona uya ku legal visit. Uyambona uma uya ku legal visit? Yes, only that, yeah. It's impossible ukuthi umbone. Angithi mina I'm awaiting trial and then he's sentenced. Okay. Yes. So uyabona ukuthi nalo umnikazi wemetro uma ungamveza igama lakhe angeke akwenze next ngoba ngeke khona ukukuthola. That thing is easy. You can check it on Google and check the Yamqwaya bra. shareholding. Cat Matlala usaba umnikazi weMetropolitan bra. Yeah, ngiyamsaba. Khotman. Okay. So ngicabanga kwakho mfethu njengoba this Metropolitan got it, you say they got it 3 times if not 4 times. Do you think babahlanganisele? Asikhulumele phansi. I think he's the preferred, I will say he's the preferred vendor maybe, but prefer yena. Ukuthi uyithole kanjani, that I don't know. But into ngibona ukuthi ba prefer yena. Ngoba mengibheka nama amount lawa, they say 360 mara yena bampatale 1.9 billion. Mara do you think ingamla lena ne? Angifuna ukukhuluma ngomuntu lo. Yamqaya Khotman. Yeah. Ngicela ukubona umuntu omsha kanje. So uKhotman uBracele makada eapartmentini yakho. Uhlale for how many days? Okay, it's different occasions angithi. Akazange kayi one.